Isihloko sanamhla sithi ukuzila okwamukelekile kuJehova. Incwadi kaIsaiah 58 from verse 1 to 14. Memeza ngezwi elikhulu, ungazibambi, uliphakamise izwi njengecilongo. Utshele abantu bami iziphambeko zabo, indlu kaJakobe izono zabo. Nokho bangifuna izinsuku zonke, bathanda ukwazi izindlela zami njengesizwe esenza ukulunga, singashiya ukwahlulela kaNkulunkulu waso. Babuza kimi izahlulelo zokulunga, bathanda ukusondela kuNkulunkulu. Bathi, sizileleni ukudla ungaboni na, sizihlupheleni izinhliziyo zethu ungazi na. Bhekani ngosuku lokuzila kwenu, niyaqhuba umsebenzi, nicindezele zonke izisebenzi zenu. Bhekani nizilela ukulwa nokuphikisana nokushaya ngenqindi yobubi. Anisazili namuhla ukuze nilizwakalise izwi lenu phezulu. Ikhona yini lokhu ukuzila engikukhethileyo, nosuku lokuba umuntu awuhluphe umphefumulo wakhe, ukuthi umuntu ugoba ikhanda lakhe njengomhlanga, endlale indwangu yamasaka nomlotha phansi kwakhe na? Lokhu kambe ungakubiza ngokuthi ukuzila, nosuku olwamukelekayo kuJehova na? Akusikho yini lokhu ukuzila engikukhethileyo, ukuthukulula izibopho zobubi nokuxegisa imichilo yayijoka, ukukhulula abacindezelwayo nokwaphula onke amajoka na? Amen. Kusasonke lesi sahluko uNkulunkulu ngomlomo womprofeti Isaiah ukhuluma ngokuzila noma ukulinda. Yini ukuzila? Ukuzila noma ukulinda kungukuzithiba ezinkanukweni eziningi zenyama. Uvumele umoya nengqondo yakho iningi ngoNkulunkulu. Ngokwejwayelekile umuntu ulinda ngokuzila ukudla ngendlela ayikhethile, ukuze athole amandla omoya ukuxazulula izinkinga ezahlukene. Emthethweni kaMose angikaze ngihlangane nalapho uJehova esifundisa khona inqubo yokuzila. Kodwa kuyacaca ukuthi kwakukhona ukuzila, ngoba nangu umprofeti ekhuluma ngakho. Uthi-ke uNkulunkulu kumprofeti akamemeze kakhulu njengecilongo, etshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi abayeke ukuhlubuka uNkulunkulu, abehlukane nezono. Uma eqhubeka uNkulunkulu uthi, laba abantwana bakwa-Israyeli bazenza isizwe esigcinayo imithetho kaNkulunkulu. Ikhona befuna ukwazi izindlela zakhe. Laba abantu babekhathazwa ukuthi noma bezilile, umthandazo wabo awemukeleki uNkulunkulu. Bayambuza-ke uJehova bathi, kuma kanjani ukuthi silinde kodwa wena uNkulunkulu ungaboni ukuthi silindile? Kukanjani ukuthi noma sesisithoba kuwe kodwa wena uNkulunkulu ungakuboni lokho? Kusobala ukuthi babekhathazwa ukuthi ukulinda kwabo akunamphumela. Bathi-ke lokhu kwenziwa ukuthi uNkulunkulu akaboni ukuthi balindile. Usiyabaphendula-ke uNkulunkulu uthi, nina nithi nilindile, nithi nizilile, kodwa ngezinsuku zokulinda kwenu nenza noma yini enithanda ukuyenza. Nithi nizilile, kodwa ekuzileni kwenu nitholakala nicindezela izisebenzi zenu. Lokhu kuzila kwenu kugcina kunokuxabana, kutholakale senishayana ngesibhakela. Ngakho le ndlela enizila ngayo ayisoze yenza umthandazo wenu ufinyelele ezulwini. Uyaqhubeka uNkulunkulu uthi, ngabe le ndlela yokuzila nayifundiswa yimi yini, ukuba umuntu akwazi ukusithoba ngosuku olulodwa, ukuba umuntu azile ngokulokhu egobisa ikhanda phansi njengomhlanga,
nokuba umuntu elokhu eyolala ngamasaka emlotheni. Uthi-ke uJehova, cha kunjalo, mina Ukuzila enganifundisa khona ukuthi nenze ubulungiswa, nisuse ijoka kubantu, nikhulule abacindazelwe, niphe ukudla abalambile, nikhoselisa abangenandawo yokulala, nembese abahambaze, ningabukeli phansi izihlobo zenu zegazi. Uma nenza njalo niyobona isimanga, ukukhanya kokhanya phambi kwenu njengokusa, bese umuntu uphulukiswa ngaso leso sikhathi. Uma nihamba ngokulunga, uJehova uyoba ngaphambi kwenu, nenkazimulo kaJehova ihlale isemuva kwenu. Uyomemeza kusabele uJehova, kodwa uma ukhala ufuna usizo, kuvela yena uJehova athi mina ngila, imina engizokusiza. Kodwa konke lokho kwakwenzeka uma umuntu enza lokho okulandelayo: esusa ijoka phezu kwabantu, engabacindazeli abantu, ehlukane nokuhleba, engahambe ekhuluma izinto eziyize. Uyaqhubeka uJehova uthi, uma uzihlupha ngokukhipha imali upha ukudla abalambile, ubuye ubheke usizi lwabacindezelwe, uyobona isimanga. Ukukhanya kwakho kovela ngaphezu kobumnyama, kodwa ubumnyama kuphenduke imini, kube nguJehova obheka izinhlupheko zakho. Ekugcineni uNkulunkulu lokhu ukuzila ukuhlanganisa nokugcina isabatha. Uthi ukuzila kuhlanganisa nokungenzi umsebenzi ngesabatha, okulusuku lwakhe uJehova olungcwele. Isabatha silibize ngokuthi intokozo, silidumise. Njengoba sike saveza lapha uNkulunkulu sifundisa ngokuzila. Uthi lokho ukuzila esikwenzayo yena uJehova akakwazi. Akaze asifundise ukuthi kothi ngoba sibona sehlelwa izinkinga bese sivele sigobisa amakhanda njengomhlanga, sithi siyathandaza, sifaka amasaka sibhuquze emlotheni. Ukuzama ukuxazulula izinkinga ngokuzila ukudla, kodwa ungazi lutho ngokukholwa, ukuchitha isikhathi. Ukuze uNkulunkulu asemukele isicelo sakho sizilele, kumele okokuqala ube ngophelele ekukholweni. Ukuzila kusukela ekukholweni. Kumele ube ngumuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu, ubonise izenzo ezinobubele kubantu abahluphekile, ugcine isabatha. Awukwazi ukuthi uthi uzilile, kodwa khona lapho ekhaya utholakale uhlupha isisebenzi sakho, usicindezela, ungafuni nokusiholela. Awukwazi ukuthi nithi nizilile, kodwa kulokhu ukuzila kwenu niyatholakala niyaxabana, senishana nangesibhakela. Konke lokho kuyamxosha uJehova. Ukuzila kwabantu abaganene kumele kube nokubambisana, bebe nokuthula. Noma bethi bazilile, uJehova akahlali phakathi kwabantu abaxabene. Awukwazi ukuthi uzilile, kodwa ube uphuma ungena emzini yabantu, ukhuluma izindaba, uhleba abantu, ukhuluma izinto eziyize. uJehova uyaqhela kumuntu onjalo. Ukuzila kumele ukubonise ngokusiza abantu abahluphekile, ubaphe ukudla. Abantu abangenandawo yokulala kube nguwe ozihlupha ngokubafunela indawo. Njengoba kusebusika nje, thatha izingubo zakho zokulala wabela abampofu. Kunakho konke uthi uJehova ekuzileni kwethu asigcine umthetho kaNkulunkulu. Ukuzila kwethu akuhambisane nokugcina isabatha. Siqonde ukuthi isabatha ngelikaJehova. Isabatha silibize ngokuthi intokozo, silidumise,
silingcwelise singasebenzi umsebenzi ngalo. Awukwazi ukuthi uthi ulindile noma uzilile kodwa kulindeni kwakho ube wephula umthetho kaNkulunkulu. Ukulinda kusho ukuzahlukanisela uJehova, ukuthatha isifungo sokuphila ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Inyanga kaJulayi iyinyanga yomhlangano noma yomkhosi kaJehova. Lo mkhosi ususelwa encwadini kaExodus 23 verse 14. Lapho uJehova ethi kathathu ngonyaka sogcina umkhosi kaJehova wesinkwa esingenamvubelo. Lokhu kusho ukulinda noma ukuzila esikubekelwe nguJehova. Ngokwemfundiso yomprofeti uIzashembe ebandleni lamaNazaretha lomkhosi uqala ngoJanuwari, lapho uhlanganisa umhlangano wasenhlangakazi kube umhlangano wamadokodo ngoApril nomhlangano kaJulayi. Kule mhlangano eyimikhosi kaJehova siyalinda inyanga yonke ngoba sisuke sihleli noNkulunkulu. Noma sisemakhaya noma semhlanganweni, ngenyanga yomhlangano kumele silinde. Into yokuqala esingayenzi ngalezi zinyanga ukudla isinkwa ngoba sinemvubelo. Okwesibili, ngenyanga yomhlangano asihlanganisi nocansi noma ngandlelani. Isizathu salokho ukuthi ubungcwele akuhambelane nokuzithokozisa ngenkanuko yenyama. Lapho kunoNkulunkulu khona, ukuzihlanganisa nocansi kungukuzingcolisa. Ku-Exodus 19 verse 14 kuya ku-15 kuthi uMose wehla entabeni wabuyela kubantu, wabangcwelisa, bahlanza izingubo zabo. Wayesethi kubantu, anobe senilungile ngosuku lwesithathu, ningasondeli kowesifazana. Isizathu sokuthi bangasondeli kowesifazane kulezi insuku ezintathu kwakungukuthi babezohlangana noJehova. Ukuzingcwelisa kuyaphambana nokuzihlanganisa nocansi. Ukuhlangana ngokocansi kungukungcola phambi kaNkulunkulu. Yikho wathi uJesu abantu abafa beyiNkulunkulu bafike baphile impilo yezingilosi abaganani. Njengoba ke sesichazile ebandleni lamaNazaretha uShembe wasifundisa ukulinda okusho nokuzahlukanisa nocansi. Ukulinda kokuqala ngeSabatha. ISabatha lingena ekushoneni kwelanga ngoLwesihlanu, liphuma ekushoneni kwelanga ngeSabatha. Ukuhlangana nomuntu wesifazane kugcina ngoLwesine kuze kuqale ekupheleni kweSabatha. Ukulinda okulandelayo kungemikhosi ebizwa ukuthi ngu-14 no-23. U-14 okungumkhosi wamakhosikazi uqala ekushoneni kwelanga mhla ka-13 enyangeni, uphele ekuseni ekuphumeni kwelanga mhla ka-15. Inkosikazi igcina ukuhlangana nomyeni wayo mhla ka-12 kuze kube sekuseni mhla ka-15. Umkhosi ka-23 okungumkhosi wabesilisa uqala ekushoneni kwelanga mhla ka-22, uphume ekuseni ekuphumeni kwelanga mhla ka-24. Indoda igcina kuba nomkayo mhla ka-21 kuze kube sekuseni mhla ka-24. Le mikhosi kaJehova ihlanganisa nemihlangano emithathu ebangonyaka. Iyimikhosi engavumeli umNazaretha ukuthi asihlanganise nocansi. Ingilosi ohlaleleni uvamile ukufika ezoseluleka ngokubaluleka kokulinda ngezinsuku zomkhosi kaJehova. Uthi-ke lo muntu wasezulwini esikhathini esiphambili umprofeti uIzashembe wayefundisa amaNazaretha ngokubaluleka kokuzahlukanisa nocansi ngezinsuku zikaJehova. Kodwa omunye umshumelo wathi, mina ngisoze ngayenza lento eshiwo nguShembe. Angisoze ngashayelwa umthetho ngenye indoda ngomfazi wami. uShembe akazakhiphe lutho mhla ngilobola lo mfazi. Uthi-ke lo muntu wasezulwini nempela lo mshomeli akazange ingene lento eyashiwo ngumprofeti.
wayahlangane nomkakhe ngeSabatha, kodwa avuka ekuseni ngeSabatha esontweni afika aphathe inkonzo yeSabatha. Ithi-ke ingilosi wathula nje uNkulunkulu, awaze washo lutho. Lo mshumayeli wagcina eseganwe isithembu, waqhosha kakhulu ngalabafazi bakhe, waqhubeka nokudelela umthetho wokuhlonipha izinsuku zemikhosi kaJehova. Wathi akukho umuntu ozomshayela umthetho ukuthi akahlangane nini nabafazi bakhe. Ithi-ke ingilosi wathula nje uNkulunkulu, awaze washo lutho. Kodwa ngolunye usuku ulaka lukaJehova lwamehlela. uJehova wamphihliza lo mshumayeli, wamphihliza waba ludaka. Isithi-ke ingilosi, niyalwazi udaka? Lo mshumayeli waba ludaka. Lolu daka obehlala elixova bese libhixa abafazi bakhe, uJehova wenza yena udaka. Ngesikhashana kwaphela ngaye emhlabeni, kwaphela ngaye nasezulwini. Isithi-ke lenkosazana, uma ungumNazaretha bese utholakala uzihlanganisa nomkakho ngezinsuku zokulinda, ezulwini kubhalwa ukuthi uyaphinga, ngoba ngezinsuku zokulinda lo mfazi usuke ngesiyo wakho, ungokaJehova. uJehova ukunikile izinsuku ngesihle ongahlangana ngazo nomkakho. Manje usuzokhwelezela umkakho kuJehova. Lolu thando lukwenza ukhwelezele uJehova lusuke luqhutshwa nguSathane. Kodwa ngezinsuku uJehova akunike zona ukuba nithandane, lolu thando bese luyasuswa kini. Umshado wenu ungabi nasibusiso. Kodwa uma senifuna uJehova kuba anelekelele ukusekela lo mshado, nimthole sekude nani, kanti waxoshwa nguwe mhla umkhwelezela ngezinsuku zakhe zokumdumisa. Uyaqhubeka lo muntu wasezulwini uthi, ayikho into eyisinengiso uNkulunkulu njengekholwa eliqonywayo. Ayikho into ezondwa nguJehova njengokubona inkosana noma inkosazana noma kumbe umgcotshwa osebenzisa umkhosi kaJehova njengethuba lokuzofeza imikhuba yakhe yobumnyama. Ithi-ke ingilosi, uma uqonywa esontweni angeke ukhule izinsuku zakho zoncishiswa emhlabeni. Noma usuganiwe umshado wakho angeke ube nokuthula, uyohamba uhambe ubhidlike, ube nezinkinga ezinganqamuki. Lokhu kwenziwa ukuthi ngumshado wakhelwe phezulu kwesiqalekiso. Ngenkathi amadodana kaEli elala nabesifazane endaweni kaJehova, kuSamuel wokuqala isahluko 2 verse 25, uEli wathi, uma umuntu ona kumuntu uNkulunkulu uyakumlamulela, kepha uma umuntu ona kuJehova uyakulanyulelwa ngubani na? Sikhuluma ngokulinda, sikhuluma ngokuzila. Uthi-ke uNkulunkulu ukuzila akukhona ukuthi ngoba ususezinkingeni bese ukukhumbula ukuthandaza, uqale ukufunda ukuzila ukudla izinsuku ezithile, nokohlala entabeni uthi ulindele uNkulunkulu. Uthi uJehova ukuzila kungokulindela umusa kaJehova kumuntu ovele elikholwa, ohlale njalo eninga ngezimemezelo zomkhondo wezi likaSomandla nokugcina iSabatha. Uma wenze njalo uyomemeza kusabele uJehova, ubumnyama obhekene nakho kuphenduke imini. uJehova uyokhola njalo, asuthise umphefumulo wakho ezindaweni ezomileyo, aqinisa amathambo akho. Inkazimulo kaJehova ibe semuva kwakho. uJehova ukhulumile, alibongwe igama likaJehova. Inkosi busise lokho enikuzwile.